Ngivame ukuthi njalo ekuseni mangisuke nje ngizoqala usuku noma ngigeza bese ngivula intshumayelo laphana ku-YouTube. Ngiyaye ngingakhethi ukuthi ngilalela yiphi intshumayelo. Uma kuyintshumayelo nje yaseNazaretha ngiyaye ngilalele. Kulezi insuku-ke ngike ngathi ake ngiyinike isikhathi nje ngilalele lo mshumayeli lo okuthiwa uKhoza okhonza lapha ebuhleni. Ngimlalelile impela nje ngagcina impela sekuhambe isikhathi esingena indaba yokuthi ngimlalele. Ekumlaleleni kwami ngibonile ukuthi into ashumayela ngayo uyayazi. Ngibonile futhi ukuthi intshumayelo yakhe ayinqubuzani, akukho la ayivumela khona bese phinde eyiphikisa. Ngabona futhi ukuthi uyasazi isiZulu. Uwumuntu-ke oshumayela kakhulu ngezulu lomndeni bese ezoshumayela ngoshembe. Ngithe uma ngimlalela uma echaza nje lento yemsamo nedlozi ngathola ukuthi unolwazi oluningi kusukela echaza nje ukuthi kahle hle ekhaya fanele izindlu zibe u5. Izindlu lezi zabangasekho waseyihlukanisa-ke ngey'gaba zazo ukuthi indlu kakhokho kababa, indlu kakhokho kabani, kanjalo kanjalo ukuze ziphelele izindlu zo5. Kuwukuthi-ke angikwazi mina ukuyihlukanisa. Wasechaza-ke nanakho-ke nje ukuthi uma wenza umsebenzi uyaye ubabele kanjani. Wachaza nje okuningi okumayelana nezinto zesiZulu nje nanokuthi umsamo wakho ugcina kanjani ukhanya, ugcina kanjani umsamo wakho ngaso sonke isikhathi uhlezi uhamba ngendlela. Ngibonile-ke ukuthi cha, lezi zinto ayikhulumayo ziyawakha umqondo futhi kuyabonakala ukuthi ziyiqiniso. Kodwa into eyinkinga ngibonile ukuthi angicabangi ukuthi ukhona umuntu ongakwazi ukuyigcina yonke leya mthetho. Angicabangi futhi ukuthi likhona iNazaretha elikhona okungathiwa liyigcina yonke leya mthetho leyana. Uma ukuthi likhona kuyafana futhi uma sisedlulile emhlabeni angiboni ukuthi iy'ngane zalo zingayigcina yonke leya mthetho. Leya nto-ke ike yangifikisela enye into enhlizweni yami. Ngike ngafikela umcabango ukuthi uyazi ukuthi uma ungena enkolweni ungangeni enkolweni eneqiniso ozohluleka ukuliphila. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufike ungene enkolweni ukholwe kodwa manje uhlezi une-stress sokuthi imithetho yakhona awukwazi ukuyigcina yonke, uhlezi unesikweletu wena enhlizweni yakho ukuthi nokuthi awukwazi ukugcina. Ingakho-ke ngithi mina akufanele uyifake ngempela enkolweni obona kahle na ukuthi imithetho yakhona noma iyiqiniso injalo kodwa iyimithetho engagcineki noma iyimithetho wena ongakwazi ukuyigcina. Lapho-ke esifike siphambane khona nobaba uKhoza ila khona mase sebenza ngazuthi idlozi likhulu kunoNkulunkulu. Ila khona sebethi mabeshumayela bese bethi ngeke ukwazi ukungena izulu uma ngabe umsamo wakho awukhanyi. Ila mase bechaza khona ukuthi mawufa uyohlulelwa umndeni wakho ongale kwethuna, iwona oyokwahlulela ukuthi ungene ezulwini. Uma ukuthi wena awubanga nayo umlando omuhle nabo noma akwazi ubagcinele kahle izinto, bona futhi ibona abakwenza ukuthi ungangeni ezulwini likaNkulunkulu. Lokho nje kuyakhombisa kukodwa ukuthi kahle kahle bathi idlozi likhulu kunoNkulunkulu noma bathi idlozi linamandla liyamedlula uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu kahle kahle wahlulelwa idlozi. Idlozi limkhethela ukuthi akahlali nobani ezulwini lakhe engahlali nobani. Lapho-ke ngike ngasho khona ngathi mina lo shembe abamkhonzayo thina nje bothina noma mina ngeke ngikwazi ukukhonza mina ushembe omncane kunedlozi ngoba inhloso yokuqala yokuthi uye kushembe yiyo indaba yemsamo le. Masuke siyakushembe sisuke siyonikelela bona abakithi abangasekho ukuthi sicela uNkulunkulu ebasize ebakhiphe kulo lonke imigodi yosizi abakuyo. Thina sakhula sifundiswa ukuthi akukho okungaphezulu kaShembe. uShembe unamandla onke. uShembe noma ngabe umsamo wakho awukwazi ukuhlambulula noma ngabe umsamo wakho awukwazi ukuyigcina yonke imisebenzi, uyakwazi ukuthi ngomnikelo uhambe uyonikela kuShembe, leyo msebenzi leyo igcineke ngomnikelo. Sakhula thina sifundiswe lokho ngoShembe noma sakhula sazi lokho ngoShembe. Asimazi lo Shembe lona okuthiwa ngeke kwazi ukusiza uma umsamo wakho umnyama. Asimazi thina lo mshembe okuthiwa uyena okucelela kwabakini uma bengavuma abakini ayikho into naye angakusiza ngayo. Thina sazi ukuthi uShembe uyena omkhulu kunedlozi. Thina sazi ukuthi idlozi ilona elingakhothamela uShembe, hhayi kodwa ukuthi kube uShembe okhothamela idlozi. Yilapho-ke ngike ngize ngisho khona ngithi mina yebo khona iy'nkolo ziyafundisa ngendlela ey'fundisa ngayo, ziyayifundisa nenkambo yakhona ukuthi la kuhanjwa kanje kanje. Kodwa khona inkambo othi noma usuyibuka na ukuthi noma iy'nkambo enhle ehlanzekile kodwa futhi manje kukhona la okufike kubhalanse khona ukuthi hayi ngathi la akusawakho umqondo.